ngisabuza. Phela wena akekho umuntu onenhlanhla njengawe. Dadewethu, ungibona nje ngidumisa uhlwini. Kahle kahle ufuna ukuthini? Yazi, phela bazali bethu. Phela wena ekukhuleni kwakho abazali bethu babengeke nje bekuthanda. Okungangokuba babengenza noma yini ukuze uhlezi ujabulile. Dadewethu, nawe babekuthanda abazali bethu. Inkinga njena-ke ukuthi sabenzela ukuthi inqubo wena omdala kunami. Hayi, kona ngiyakuzwa-ke, kodwa ubheke nje. Konke nje wena kuhambela kahle. Esikoleni kuhamba kahle, kanti nasemjoleni kuhamba kahle. Futhi ukuba nje umama nobaba bekhona bayaziqhenya ngawe. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa khululeka-ke nakwena uzolunga. Hey, abake isibanyama impela ke namhlanje awu. Unjani okuhle nkosazana? Hayi, xolani ngiyaphila. Uma ngazayibona nje ukuthi ngabe ngigeze ngani nje. Kufanele ukuthi ngigeze ngayo futhi. Ngibingelela wena. Yavuna amancoko phela wena okuhle. Awusho ke ntokazi. Umgcine nini umashezi phela la kunokuthile la. Ebekufanele ngikuphathise kona. Wenze isiqiniseko ukuthi ungidluliselela kona lapha kuyena. Ubani manje mashezi? Hawu. Usaqhubeka namancoko futhi namanje. Phela ayikho intombi engazi la endaweni ukuthi eyiphi lentokazi edansa simizwa yami. Hayi, ungixolele uxolani. Ukuthi nje angazi ukuthi mengikhuluma nawe kwenzakalani ingqondo yami vele kube ngathi iyahamba. Kodwa ke ngoba vele bekade ngibheke khona, ngingakuphathela ngizokunikela yena wena. Nazo-ke. Yilokho impela ke ebengukufuna ushentshweni. Mithatha la. Wenze isiqiniseko ke nkosazana ukuthi lencwadi le uyinika yena ngqo ezandleni zakhe ngoba phela kufanele ifinyelele kuyena. Nakho kokugcina. Ungalingi uyivula. Ungayifuni. Okulapho akuhlangene nawe. Ngiyabonga nkosazana. Usuku oluhle. Sikanandi kumenkaya. Wena engakhetha emeni bebade. Wangiqoma wasala abafokazana bencela izithuko. Ngiye ngahlala phansi nekhesha. Sathi ukuxoxa kancane ngalitshela ukuba kunembali sengiyibonile labese liyangikhulula ukuba ngingahamba ngiyoyika. Ngakho ke ngiyacela ukuba wena nabodadewenu niye nihlale phansi nithole abomalume abazonimela ngosuku esofika ngalo silethe incwadi ngokusemthethweni. Ntokazi ethandekayo wena wami uthandwa yini? Hayi cha bandla. Sesakha ngifuna ngempela selosho nawe uzenzisi. Hayi kanti kokusiza ngentombi ukuthi nje ungamnayo. Lo uhlele nanomusi nje sonke isikhathi. Kodwa ke phela nawe uboka umbuzo ukuthi yini imbangela yokuthi angangifuni ngoba ayicha bandla. Angidingi ngisho ukutshela ngiyibonela. Hayi kanti ngikhuleka wena. Yabona nje indaba kalowo ungayithathi nje ifana enhlizweni. Asikho ke la wena unjani? Khohlwa indaba yempilo. Kunento okubalekile kufanele ukuthi ngikutshele yona. Hayi yini le? Ufunde la. Hey, hayi bomngane. Lo dodo ongifundisa wona uthathaphi? Kumnikazi wendaba.
Kumele ukhohlwe nje dadewethu. Lo mdlalo lo ususehlulile. Wena vuma nje ukuthi usiswakho usesehlule. Hey. Hello? Awu, kusazana enhle. Sithando sami unjani empilweni? Uyitholile incwadi? Incwadi. Xolani incwadi yana ngazani nencwadi mina. Ngiyinikeze leli findo la kaMajola. Ngathi alikunikeze lenze isiqiniseko sokuthi iyafika kuwena. Xolani ngazi incwadi mina. Imaki incwadi beyinani vele? Ikhuluma ngani? Imake wedali. Angikwazi ukuchaza kwamanje na. Awukubuze lo mngane nithi oweni lapho ngizobe ngikubona. Angikubona. Okay. Uzumeke wena uthi uyaphi? Cha dadewethu, okuhle bese vele nje esehamba njengoba ungena nje. Kahle dadewethu ngikhuluma nalo. Wena kephi incwadi ephasiswa isoka lami elithi mina uXolani. Hayibo. Ubokhoza phela mngani dadweni mesegula. Incwadi yami nala ekhuluma ngayo. Esazana nencwadi thini. Hayi empeleni nami bengithi content ebalekile kodwa cha encwadi ayasiyazi. Imake dadewethu, ngabuza okuhle indaba yencwadi wasibathi wena wazana nencwadi. Ngabe khona nenikwazi? Hayi ke mina ke nje anginishiye sengihembe. Kade ngasho wena ngathi lo sisakho lo uyahlanya. Manje sakwathe le yanto awukahle mngani ngoba lempilo Musu ukuthi angehlisa umoya ekubeni le ngane izogana qala nginami kodwa uxolani ngilana. Kodwa nexolani naye uzomela senze ukuthila isikhathi sisekhona. Yini esingayenza ngoba kuyacaca la ukuthi sehlulwe okwe-NC ihlulwa i-MK. Ima wo mngani ehlisa umoya. Wow. Ngicanga ukuthi nginalo icebo. Icebo lani lelo? Yaxolisa dadewethu ngendlela engikhulume ngayo nayo ngalalanga. Ukuthi nje okuhle ngimthandisisi. Hayi uzosijwayeza ukuthi ngithande ngoba umngane wami. Ngiyakuzwa kodwa ngiyaxolisa futhi. Kodwa khona into offer lentombazana. It's okay ngiyaxolela. Ngiyabonga. Yazi bengiphumile nasemqeni. Hayi it's fine ngiyaxolela. Lalela-ke kusasa nje kunohambo olubalulekile kumele ukuthi ngilithathe oluphuthumayo. Angisho ukuthi usale la ufake le ndojana yakho. Hayi boys usisomdala khululeke kwenzeke lokho. Silale. Okay. Ngakho-ke mngani sesifikile. Ngicela ukuthi ukusho konke ofuna ukuthi kwenzeke. Ungasabi. Ngiyakuzwa mnganami kodwa ngathi ngiyasabela dlala. Uthe unkosazana Ganuzi akeze ozengusisi. Benginesicelo sokungena nomngane wami.
Ngabe uphikisana nokushiwo nkosazane Ganizulu? Cha, kodwa bekuyisicelo. Imandla odinga usizo akeze ngaphambili. Nkosazana Ganizulu. Nkosazana Ganizulu. Nkosazana Ganizulu. Ngizocela usizo mayelana nomuntu ongiphethe kabi. Ngizimisela ukwenza noma yini. Khuluma uze lapho Ntombazane ngumuntu obhizi kabi nalesigodlweni isikhathi sokudlala kunaso. Igama lami Igama lakho ngiyazi ukuthi ufikile isho into zengayo. nginenkinga. Kunentombazane engifisa ukuthi ungisize ngayo. Ngifisa ukuthi ihlanye noma iduke. Ngizizwa ngathi singithathele yonke into. Kanti sithathe nendoda yami imbali. Kanti isifisa ngisho umdanisi. Ngicela ungisize. Usho ukuthi ufuna ukuthi ngihlanyise udadewenu ngenxa yendoda engadalelwe wena futhi ongasoze wayithola empilweni yakho. Akuyena udadewenu lo. Uyena. Uqinisekisile ukuthi uyafuna ngikusize? Yebo. Sho. Yebo, ngisiqinisele ngenza noma yini. Okay. Thatha manje. Mawufika empambanweni zakho zendlela, ummemeze kathathu udadewenu ufuna hlala. Bese usiza phansi. Khumbula yonke into nomvuzo wakho. Ngani? Kala ukuthi uyenze manje lento. Ngoba uyazazi wena ukuthi ungasile. Uzongayenza lento le bese ungena enkingeni. Siyongixolela mntama. Ayikho yenze lento. Wandile.